siyayihleba le yethu nani siyayihleba amemenzi lalelani uma ngabe uzazi nje ukuthi ukamasipala uyaganga yeka aneke kuzoshuba yekani abantu khani kumasipala nani njalo phela senicabulile kwanele yekani ukuganga bayeza ngothi nganitshela bayeza bona iphenya boze banibambe yekani nomasipala njani nongazi yekani bayeza ngiyanihlebela ayazi umuntu lo yethu nani yekani nani makhansela nivalele ngaphandle umuntu uzovala ngaphandle angiculi ngigaxele mina yekani lento nenza kumasipala yini kanti yazi angazi ngizonitshena kanjani ngoba nesono simnandi futhi yekani ukuganga uyikhansela njani uyabakithi kamasipala yabo nje mawazi ukuthi kamasipala buno connection okuthola izinto nyelele dikila ungasavumi ungabe usavuma sekushobile lalela liyashona ilanga lingashoni nawe ungavumi ziqhathulule yeka you rather stay at home uhluphekile ningabe nisavuma ukuya bazoniphenya kuzoshuba yekani akekho umuntu ofana athola umsebenzi ngonyelele bonke abantu banikela umsebenzi nje kubukizwe yekele lenza kamasipala bazonibamba ngimemeza bazonibamba ngiyanihlebela bazonibamba iyekeni lento enenza kamasipala bonke omasipala bagangile yekeni leyo nto bayeza nalento inokuqasha abantu ngenhlangano ayifuneki leyo nto yekeni bazoniphetha nizobanjwa inhlangano ethile ngoba ayinivoteli nina aniqashi niqasha inhlangano ethi sebefikile bazoniphenya yekani kube nimi ngabe niyashiya ngisho ekhundleni ngoba futhi nje ucwaningo olusheshayo luyaphuthuma nginitholele ngokushesha-ke lolu cwaningo lolu ngithenge waqawaqawaqa ngathola ukuthi sebefikile shiyani ningabe nisavuma tehlangene nokukhohlakala ningabe nisayenza sebefikile bazoniphenya enti nothi nganitshela yabona nje uma uzazi ukuthi uyikhansela lona-ke eligangile abusavuma ziqhelelanise nabo bawuthatha nje kamasipala wazi ukuthi wena uyaphiwa dikila ngabusavuma sebefikile bazoniphenya kanti yabona manihlule mina nophapha malishonile nani ngiyanitshena nazi bayeza nizogaxela nina siyayihleba njalo siyayihleba yazi umuntu yekani